Ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele embukelweni Ndubane TV. Siyathokoza ukuthi ususubscribe kule channel yakho ngaphambili. Kuyintokozo kakhulu ukuba nawe. Nawe mfowethu osasijoyinayo ukuqala kule channel yethu, sacela mfowethu ukuthi usubscribe ukuze ungaphothwa nayodwa ivideo esiyifakayo kule channel yethu. Nazi engiza nazo engiyithatha kumthombo othembekile. uNtshatha umfokaNgobe seyifake zonke laphana kuMacingwane. Lokhu kulandela ngenkathi kade kubonakala ivideo la kubonakala khona uMacingwane uNgizwe laphana enomfana osemncane ofanayo laphana noNtshatha. uNgizwe esho ukuthi ke wena mfana uzalwa uTshatha kanje kanje, kodwa ngizokufakela ke le video lena ngasekugcineni mbukelo othandekayo. Uyithathile ke uNtshatha umfokaNgobe le video lena wayifaka laphana ey'nkundleni zakhe zokuxhumana, wayesebhala laphana kwi-caption washo ukuthi ke kahle kahle mina ngisenkingeni, ngivikana nale COVID-19 ngapha ngiphinde nginyathelwe yile pandemic yaseMachonweni. Ey futhi lesi siphihli samanye imfolo ngobuso ngathi ngaphansi lebhasi. Ubhale nje kanjalo laphana uNtshatha umfokaNgobe. Ngibonile ke laphana ukuthi hayi ugadla ngempela, ugadla ngempela laphana uNtshatha umfokaNgobe. Kodwa ke ngizofisa ukuzwa uvo lwakho mina mbukelo othandekayo laphana e-comment section ukuthi wena ngabe uthini mayelana nalolu daba lolu. Bese ngithi mina nani asibonaneni ngokuzayo. Uyibambe le video. Hleka uhleka mfana wami njengoyihlo. Hayi kanjani. Hleka njengaye uyihlo man. Uhleka kanjani? Hayi kahle umsumbamba ngophondo. Sebenza ebusuku lo muntu. Abona ukusemini manje. Hayi ubona kwaNgobe. Hawu uye. Hayi uye. Ake sibesho njalo akumina hlobo. Hayi ingane kaTshatha le. Mana wona mana usotapika wena. Mina ayangikhonzi indawo lapha ngihamba. Hawu bakithi. Kade kusota nayo le nto uNkulunkulu wami kwahamba hamba kwabona ukuthi hayi i-lockdown izokulambisa. Ubaba wakho bayazi wenzani manje? Wenzani? Usebuyele odakeni angithi izinto zoselinjena noma nje saza kuye. Wena wayembi foundation lapha bathi akasibeki isitilo ngoba uzositshekisa. Wayemba afundile phela uqala lo. Isibili waphinda futhi wayesexova udaka. Usebuyele odakeni ke benu usethatha ikhona nokufaka odakeni. Uthi nazo. Cha uthi uyafana nokhathithe. Hayi washo njalo abantu kodwa mina kumbuka Mkhize. Hawu uyafana impela nje yabona. Inswebo kusho ukufana kwabantu. Awunu fresh phela kodwa. Ngoba siyakuzala. Ungibuki phela. Wena into kuyaphila phela. Yashona la. Noma hayi alingashoni udaka wena. Iyashona ngithi.